Hey, ningena ngakayicali nokuyicala live. Ololo, alala, yekse hola, kamba kanjani lapha? Yekse mulipe, awiz. Awe sithaba danko lapho thabsi. Otherwise phethe njani Thursday? Ufuna ukuthi joystick or in? Ufuna ukuthi joystick njaya or ufuna ukuthi? Hope you're cooking something dope, man. Been long. Yeah, mfethu. Mara silibele sikhona bafethu. Silibele siyabangena. Hayi coating zoyidlala early, fanele ngishuti nyana nje. Sayishuta something namashita. Edlala boma late nyani, Call of Duty will play it later on. Ngabo 3-1 khona la. Aw idata madoda. Idata. Kambani njayami. Ngimnandi njayami. Anginamsindo mfowethu. Sinda ukho njayami ngizipolele nje. Thini tata? Chef Duck. When is the event? This year mfana ngihost mfana. This year mfana ngihost mfana. This year I'm not hosting mfana. Probably nje ngizophuma mara ngithe ngizoku-add ungawari nje ngizokutshela. Probably there will be trip inyana nje. Yeah, this year mfana ngihost mfana. Danko lapho stanza. Danko. Danko njayami. Awuyake. So ubuyile. Ubuya nini ngayi? Poison. Can you please buy me PS5? Oh, PS5 indoda. Wahlile kuba wami ukuthi angithengele yona ndoda. Hey.
Aw athi inkosi unjani long time gaming today, yeah, later on skipani usifihle seniyazifihla ayisimushenga kumfaka espacini samaphaka kanti ujakala size ngokuhleba ney'ndaba uyirala awu mntanami ngiyabonga man. Thank you so much. Awuspane lapho umlife awubereke lapho danko lapho athi inkosi ngisakwazi happy birthday danko bafethu Romeo Omorio namanye amagama yahluleka ukwa pronounce achu uva ngikhona ngicela feature from Zim request ushaye ivesi eli-1 da singena nini code we're gonna dala uma later on ngiyoshuta no nabo manando mangiceda ukushuta probably mangiqeda ukushuta ngiyabuya nje bese siyadlala yabo play Call of Duty brother we're gonna play later on Call of Duty later on sicela ikhekhe ndoda nebangaka nje kumele ngithenge ikhekhe elingakanani si 80 lizosinela ngisho kumele ngithengele lo mshado mos it's been a while ntwana yami indoda ibirthday yami ngisendele e-wallet Omorio ngangitshela ukuthi it's been a while send i-wallet baba ngisendele i-wallet indoda Omorio indoda wena sibale ngagcina nini indoda wena mfana nangomunye no athi inkosi naye I see you there. Happy birthday ngiyabonga bafethu, thank you so much. I really appreciate the birthday wishes. Enota wena senda kuphela usabuza ukuthi malini nota send imali mawubona ngathi lezo ba grand for mina ngisendele ntwana ngisendele Liswa, thank you so much ngiyabonga mama, thank you so much. Enzani sendani di number ditemu wena senda kuphela lo December ungangibuza ukuthi ngiphuza wena thenga kuphela mina ngizabona ama sengifeyintile ukuthi lo baba ngiphathi grand yabona ama gifts uGrotman yabo akakhuluma usenda kuphela. Thank you so much for the wishes. Siya ula lapho danko ama games wadlala later on bafethu ningawari. Otherwise umnandi Omorio nja yami long time nja yami khambani la usesela impopo. Ngisaspanela ngada yini le niphuzayo enenza ukuthi ni type kanje ose Cosmos City Cosmos City nayi kude mfana ila eJozi mari kude ufuna boma 700 trillion yangibamba nje yami boma 700 trillion
2 billion ngifake ekitchen. Uma 700 trillion ngiwafake dining room. Ngiyabonga bafethu for ama birthday wishes. Uzanini eDavidton. Ngizongiphani bafethu eDavidton mangizwakala. Ngizongiphani. Ngizozwakala. I'm always at Davidton. I'm always inyanga ipheli for sure ngingazange eDavidton. I'm always at Davidton. Let's go out this weekend intona yami. Pay everything. Izwani. Ntona kena mina ngisagroove mfana. Le mali le esegroove ngayo ngikaye yona. Lento leyo ukuthi soloku sihamba siyophuza utshwala simosha imali ngikaye yona le mali baba. Ngiphe yona le mali esoyimosha umosha imali etshwala. Umuntu akspendele 7,000 etshwaleni kunokuthi akuphe yona. Indoda ngikaye yona le mali baba. Mina utshwala ngisabuphuza ngiphuzela endlini yabo ngizibambela ama-1 ngiphume intweni eyiningi. Yabona njami. Mfowethu ngikaye yona le mali. Thola ukuthi uyospenda bo ma 7,000 le grooving. Yabo ngcono ngiphe yona le mali mfowethu. Yo ngizolungisa inkinga zingaka. Spekani. Ungawari njami namhlanje soshaya isibhamu phezulu nja yami. Namhlanje soshaya phezulu njami ngiyazwakala la ku Call of Duty. Kuyobe kunuka igunpowder. Angisagroove again serious mfana. Umuri. Groove mfana. Sengidlala ama game. Buza abantu bazokutshela abantu abahlezi bakuma live wami bazokutshela. Sengidlalela ama game mina mfethu. Angisa groove mfana. Uyakena Spekani siyabangena later on njami. Enotale impumulo le yami uNkulunkulu ngiphe yona sibali. Wena mangabe unenkinga nayo mfethu ungitshele fast. Ungitshele. I'm telling you, yabona mfethu being indoors it's nice too. Avoid into ezibhaya nama problems abhaya mfethu. Mawuphumile yo. Inkinga after inkinga. How do you start this thing vele batla ushaya di games now? Sorry, if ungisha ama game dog. You need to have a PC, gaming PC or a PS. Abantu abastreama ngama PS I think they use ama capture card. Abastreama ngama PC there's TikTok Studio for yeah. Depends on the game that you wanna play as well. Yabona mina ngisoja ngizithandela ama game okudubula. Ngizidubulele one way. I love online action games. Not just any other games. Angidlala noma yipi game. Ngiyakhetha kakhulu ama game mina. Ngisingulo umuntu ozama ama game nje hayi. Ngiyayazi game engiyifunayo. Yeah, gaming save you from a lot of things, Joe. Manando. Gaming save you from a lot of things, bro. I don't wanna lie. Yabona nale yami uManando nayo ngifakile nje kulezi zinto zama game. Kulamalanga siyazivalela. Jobe we have to do gaming event. Definitely mfethu gaming is growing la eMzansi mfethu. Yabo people are buying ama PC. Gaming yakhula ndoda. Anitshele noMananda angikhiphe wafethu ibirthday yami namhlanje. Angikhiphe. Gaming is growing, bro. I don't wanna lie. La South Africa mfethu. Yela. Come by. And let the birthday yami ndoda ngikhiphe sibali. Yeah? Yeah ndoda. Anitshelele out wafethu ngikhiphe le. Nawe ndoda tataki ndoda isibali. But I need monitors. Elwapha ama monitor dog. Asifana. Come by. No, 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 no,